Bafowethu ngikubingelele, welcome back to my YouTube channel. If you're new, please don't forget to subscribe to my YouTube channel, and also go there lapha kuleli page lakwa-Facebook, Jeff the Soul TV News. Uzobona nje nawe ukuthi nakhona siyakhala siyakhipha. So bafowethu ngikhuluma la ngalo thisha wesikimu sami. Kwenzani ngalo thisha wesikimu zami? Bathini abantu, bathuli bathini abantu ngothisha laphana-ke kwi-scheme sami? Do you think this thing is happening ey'koleni? Othisha bedideke, bedidwa abantwana, bedidwa abantwana ey'koleni. Webo othisha besilisa abasebancane, cause we can see ukuthi uthisha loya usamncane. Ungayizwa-ke ingane njengomzali ithi, hhayi ngizosizwa uthisha usibani bani nge-assignment ngisayaka ubunikwe ingane inikwe uyena loyo thisha i-assignment. Webo thisha bani na? Hhayi bo, anihleleke bafowethu ningenzi leya nto. Ndiyayibuka nje le nto, ayi le story seyiqhuba impela kuze kube manje. Akeni nje nicabangani ngale senzo esenziwa yile thisha wesikimu sami, lo wesilisa lo osamncane? Do you think it's happening?